Hello, sanibonani, Dumela, igama Thabiso, owaziwa ngelika-TK. Bafowethu ngiyanicela ukuthi mangabe nifika lapha kwi-channel yami, nifike, subscribe, like and share. Vele ukubuka iyona nhloso sokuyizela, but please ngicela ukuthi i-subscribe, i-like, bese niya-share, comment. Yabo nje, kube mnandi bafethu, sijabule sonke, nami ngikwazi ukuthi ngilokho ngikhipha ama-projects amaningi yabo, because imisebenzi eminingi ngiyaye ngiyiqale ngingakwazi ukuyiqhubeka ngesimo sokuthi ngiye ngibona ama-viewers engahambi kuyona okanye ama-subscribers noma ama-likes e-comments yabo. So angikwazi ukuthi ngilokho ngiqhubeka imisebenzi ngibona ukuthi akukho okuqhubekayo ngawo. Ingakho-ke eminye imisebenzi le nibone kube ngathi ayiqhubeki. So maningakwazi ukungeseka ngokuthi ni-share, ni-like, ni-comment, subscribe, nami ngizokwazi ukuthi ngikhiphe more umsebenzi, because iminingi futhi eminye ekhona kodwa angikwazi ukuyidedela uma yabo kuwukuthi alukho ushintsho elishintshayo ekutheni kunyuke nama-subscribe phela khona sizokwazi ukuthi sijabule sonke. Ngiyabonga.